abanjengani ngoba ngifila ukuthi noma ngingena la ngizwa lo moya nje lo ukuthi siyafuna ukubona impilo zethu ishintsha. Siyafuna futhi ukuba senze inqubekela phambili empilweni zethu nasemphakathini esikuwona. Otherwise bengingena izolinde khona la kule ndawo likuyona. Ngicela ukuzethula ke kahle Indlovukazi Mapule. Ndlovukazi Mapule ngisemsakazweni iNanda 88.4 FM. Ngenza uhlelo 9 kuya ku-12 weekdays ebese kuzoba uAsilungiseni ekuseni ngama Sundays 6 to 9. Okwami ke kuye kube kufushane kakhulu. Ngiye ngithi uma ngabe sizokhuluma ngithanda ukukhuluma ngenza ireference kimina qala before ngize ngikhulume ukuthi obani benze njani obani benze njani ngoba ngikholelwa ukuthi uma nguMapule okhulele elokishini nje eMlazi waphindwa wakhulela eLindelani ngoba nami ekhaya kithi kuseLindelani uma ube nomuzi khona but ikhaya elikhulu liseMlazi. So I know my struggles okuhlala endaweni enabantu abaningi endaweni eyodwa. I know my struggles ukuthi ufise engabe ufunda nawe ugibela itekisi mhlambe uya ekoleni ethizeni yabo ezomntakabani kodwa kungenzeki wena uyababona beyogibela noma bethathwa imoto kodwa wena fanele nje ukhuphe kuye la ngasekhaya ofisha yikho ke futhi into wrong nalapho ikona ukuthi izinto eziningi sezashintshwa yithini indlela esizibuka ngayo ukuthi zibe wrong zibe right zaphinde zenziwa yithina futhi ukuthi ngibukeke ngendlela engazi ukuthi akuyona le kanti iyona le. Now ngibe uthisha for almost 10 years eqinisweni nasesithembile eLindelani. Ngaya ka teaching ngumuntu othi ena angisoze mina ngahlangana nje nento ethi teaching. Ngangiphuma ngenza grade 12 nginje ngamane ngife nokuthi ngibe uthisha ukuthi ngangisho lani leyo nto angazi kodwa into engangisho esikoleni abantu bamangala sekuthiwa nguthisha ngenhlanhla yami angazi ngizothi ngenhlanhla ngoba uzoyizwa lento ukuthi ihamba ifika ngenhlanhla yami umyeni engishade naye ngalesa sikhathi ngishithi 92 ake ngisho njalo la ngaqala khona utrain. Waye umuntu othi akazwakali kahle uma bekhuluma wavele wangangitshela wahamba esikoleni ufika thola isikole college iMbungulu college ngayo wathi nje kuthiwa woza namasakana akho ngolesithathu uthathiwe. Now yangidida ke lento bengakaze ngicabanga indaba yokuba uthisha empilweni yami. Now ngingene ngifundise ngiqede mangiqeda ngifuna ukuyenza ibe short noma ngifuna ukufika kule ngqikithi yanamhlanje. Uma ngiqeda ngasebenza 10 years ngathi ngizobekezela ngilo nhlobo yomuntu and engicabanga ukuthi nawe uyiyona leyo nhlobo ikona ukuthi mhlambe sometimes sibuye discourage izinto indlela ezenzeka ngayo emhlabeni le ethi uma sengibekiwe endaweni ayikho into ebaleke nje ukuthi noma ngabe ubekwe kwathiwa wena shanela la noma kwathiwa wena ibokheshe la noma kwathiwa wena ekhaya uzokwenza ukuthi kufanele wenze sure ukuthi uyayenzisisa lento eyenza lapho and as well uyafunda abantu lapho ufunda indawo ufunda yonke into nokuthi lento uyenza kanjani izizinto perfect. So ngahlala ngafunda okuningi nami ngibe ngifundisa nguthisha ngiphume after 10 years believe me ngaphuma ngingazi ukuthi ngiyaphi ngiplan ukuthi ngenze njani kodwa ngangikwazi ukuthi ngangafisi ukuba khona lapha yaphi ngoba vele kwakuyinto esekuqaleni. Kanti lento enginikezwa yona ngalesi sikhathi ngibe uthisha ngigrunyelwa ukuthi namhlanje njengoba sengiyisebenza namhlanje base kunezinto zami ngigrunyelwa ukuthi understand one indlela abantu aba-operate ngayo indlela abacabanga ngayo imarket yami yezinto engifuna ukuzenza nhloboni yabantu ekufanele ngidile nabo ngidila kanjani nabo finyelela kanjani kubona. So now ngisebenza emsakazweni iNanda ngiqala khona ngiqale ngahamba ngayokhuluma nobaba uMbongeni Ngema. Baba Umbongeni Ngema ngiyamaza ngithi owenza ama stage plays nani. At that time ngabuka ukuthi okay ngine background yaka teaching and njalo mangabe ukuthi uMbongeni ezowenza productions uyabatrainer labantwana njalo mangabe ezowenza productions ukuthi Umbongeni ubiza ama auditions bese kuyikhathi ebatrain
kuyikhathi ebafaka i-production uthola ukuthi bonke futhi abazi ukungena kuleyo production. Uthola ukuthi omunye unetalente kodwa ubengazi ukuthi kufanele enze njani ukuyilungiselela that production or that audition. Now ngafika kuye sengithi futhi mangeni ngicela ungisize la. Ngibuya ka teaching ngiyabona ukuthi ikhona element ye training la. So mina ngicela ukuthi ke ngikuranele isikole sakho ngisikhande isikole esingekho ngisenze sibe khona. Bese wena mangabe ukuthi ulungiselela i-production ithina sizokwenza lento yama-auditions check abantwana sibafake lana and then wena uzothi uma usufuna i-production uzokuselecta from le group ye-academy unyaka nonyaka uthi take i-period yonyaka ukuthi umuntu atrainwe kahle akulungele ukuthi aye i-production. Futhi imbonge nenhlanhla yami I-understand ayivume lento ukuthi yenzeke and that's why it all started. Into ithini uqala ngani ngokucabanga ebese leyo nto uya-action ebese leyo nto uyayenza uyisusela kwinto vele onayo wena nokwazi ukuyenza wena. Akekho umuntu ozalwa emhlabeni engenayo i-gift. Akekho angikhathali ubani ngathini. Akekho umuntu okhona emhlabeni ongenayo into ayicabangayo ukuthi mina ngikwazi ukwenza ukuthi khona lento ethi noma ngabe kuthiwa usafundiswa kodwa khona lento ethi yazi mangenze lento moya wami uyaphumula. Yazi mangenze lento yabo khona lesibonelo lesi angithi sonke siyabaza abantwana abancane sibile ibona noma singasakhumbula okunye sisebancane ngithi kodwa siyabaza abantwana abancane. Ake sibabuke abantwana abancane. Utshela ubani umntwana ukuthi gaqa manje usuyetshela ubani? Utshela ubani ukuthi akasukume mase sukumile abese efuna ukubambelela entweni ethize? Ha? Utshela ubani ukuthi ena akahambe aye ngaphandle noma eseya ngaphandle uthola ukuthi mezokwehla kune step fanele aqale enze kanje kuqala? Niyalibona lento eziwe ngani? Niya understand lento ishuthini? Ichaza ukuthi wena wedwa nje ukhona emhlabeni uzana unjalo unezinto vele okwazi ukuthi uzenze wena. Izinto ophiwe zona wena. I-challenge wasekuthenini i-society and the family and everybody else surrounding us. Ibona basitshela ukuthi busuka lapha lithi mina sisuka ngibashaya. Suka lapha, ungayi lapha. Yabo ngoba ubhizi nezinto zakho. Ufuna ukuthi angayi lapha ya umcage. Umbophelele lapha umbophelele khona. Abanye bazi babafake umuntu amhlalisa umntwana ehlala la. Yabo amnikeze amathoyizi athengwe uyena athande uyena emnikeze umntwana ukuthi akadlalele. We do not give umntwana isikhathi. One sibathola labantwana sibhizi xayikile. Asiniki isikhathi ukuthi sikahlale nabantwana. Abamhlophe bayabahlala ukuthi unonyaka wakho athi nje I'm just gonna ukukhulisa umntwana wami angizukwenza